Hallelujah, ngiyabonga lo oqale iculo Nkosimbusise. Ngiyabingelela ubabkwanyana, ngibingelele ingceku zonke nezingcekukazi la ngaphambili, ngibingelele omama bonke, intombi nezinsizwa, iband, ama worshipers, information desk, ne sound desk, nama ushers in the name of Jesus. Amen. Bazalwane, usuku lwethu olukhulu lolu lo mama igama nje elithi mother ulihlukanisa nje lithwele konke okudingakalayo kwifamily. U-M nje uyedwa umele manager, hayi siya manager bazalwane, ayikho inkampani ebakhona ingabibikho manager. Bese sithi nje organizer, umama uyena organizes. Nje wasibuka kuthule nje lapha uorganize umama. Amen. Njoba sibuka yonke arrangements la omama oorganizile. Bese siza kuthi uthi umele teacher. Uthisha uyena oqeqesha ini izingane. Njoba sesibona icula sedlala ziqeqeshiwe ezikoleni ngezikole. Amen. Awukwazi ukuqhamuka usucula ungaqeqeshwanga, awukwazi ukuqhamuka usudlala ama instruments ungafundiswanga. Yonke into awukwazi ukuqhamuka usuphethe ikamera ungayifundiswanga, awukwazi ukuqhamuka usu-operating inobho lapha ungafundiswanga. Yonke into idlula kubani? Ku-teacher. Bese kuza bani? U-H. U-H umele humility. Bazalwane sesikwenze konke. Kuphakanyiswa bani? Ubaba. Kuthiwa hayi mfundisi, hayi isonto lakho, hayi arrangements, hayi bamkwanyana, hayi usidlisa ngamapayipi. Uyena owenzile? Cha. Ubani owenzile? Umama. Amen. Angisho ukuthi mina ngedwa, ngisho ukuthi omama imbono yabo ibesikhipha i-answer. Bese siza kubani futhi? U-E. U-E i-educator. We-educator yona nje ibhizi ikhipha isigonogono nganeni isitshinge lapha. Ingane iqeqesheke noma ngabe kuthiwa ingane iyahlupha, iyatetema ecrash, kodwa uzoyiqeqesha u-educator ayenze iye kukutetema. Hayi cha, ngike ngathi ukuba secrash for 5 years. Noma ngangafundisa okuningi, nganguthisha omkhulu, kodwa hayi ingane nje mifika isakhalela uma wayo ithi ayibeka ikhala ifuna ukumlandela, babevele bathi nikeni umisi omkhulu. Phela uba umisi esikoleni, umisi omkhulu noma umem. Amen. Hayi ngizoyithatha nje ngiyifundise nje kahle. Izongena egiyeni, usuku lokuqala izobisatetema, usuku lesibili singconywana, elesithathu hayi isithi bye mama. Ngobani? Isiqeqeshiwe manje ukuthi akukhalwa la sizofunda. Ngoba uvela uyimise la uthi mana la baba makumfana, mana la mama makuyintombazana. Bese ifuna umama. Bese sithi wakhala umbolo ekhaleli izamba. Umphihli kasa ivelime. Ibone bonke beyibuka beyikhomba. Iveli ithule. Iyothi thiyaphinda mhlambe sekuvukwa ekulaleni. Iphinda ikhale silethe futhi. Hayi bona ukuthi ngeke ngiyimele le ndaba yokuculelwa. Angivele ngithule. Iyothi siyayikhuza yona. Amen. Siyaqeqesheka. Nalehluphayo eyikhamelayo nayo iyasizwa la. Ukuthi lalela mawufuna ukuya ngale isho uthi ma'am, may I go out? Awukwazi uvele nje umuchama. Hayi yabona ke lezo umuntu wathola ama gift angasukumi phansi. Mzokwane ngigcina nyaka wami wehlanu bathi nje ngeke wangiqeqeshela usibani bani. Wayesehlule oma antiza
sathi hayi athi simfake lapha ecreche khona azoqeqesheka. Hayi waba nje wawuyena oseqeqesha abezemva kwakhe. So ke bazalwane, educator ke umama, bese sigcina ngobani? Ngo R. Awuniyawazi umama ukuthi ubhalwa kanjani umother? Niyawazi umother ukuthi ubhalwa kanjani? Pho why ningangishoyo ama alphabet? Sesisho yiphi manje? Ubani? Good. U-Aruku umele urula. Bazalwane siyazi ukuthi baba inhloko. Hayi kodwa umama uyirula. Uyena owazi ukuthi sizodla ngasikhathi sini. Uyena oshoyo. Noma ubaba ngasho athi njengomama kaMasindi, mama kaMasindi nikeza izingane ukudla, mina ngizodlisa ngalesikhathi engisifunayo esodwa. Hayi lokudabuka ngoba ave bedabukela nobaba. Niyeni babone bomama bahleze beyidabukela izingane. Kade ngibuka khona manje nje kuthiwe kufunakala ingane eyodwa. Khona seziwu2 noma wazi. Uthi ubaba bayekeni bobabili. Futhi ubaba esino MC lolungile ubezosale sethula. Wathi uthi uMC akadlali, wathi hayi baba ilanga lo mama. Baba banjani banemihelo noma kungasafanele. So ke thina uNkulunkulu siphile lokhu ukuthi noma ngabe ingane ikhala kangakanani, uma nje inethumba phansi kwekhwapha noma ikephi, umama unesibindi uyayizwela ubuhlungu, yanqumisa kabili kuwena. Kodwa ufuna ukukhipha upoison lo igulisayo. Awuzu lokhu ukubheka athi hayi ngeke nkosikazi akahamba eclinic bazobona bazokwenza ngendlela elula. Uthi yonela shone ngale uyibambe ingane uvala umnyango uyithi nsi ukhala izithi maye machilo sengivuthiwe phume bonke ubovu. Mamungakaphumi bonke uqhubeke. Yini? Ingoba umama ufuna iphile. Uma ingane igula njalo iphathwa umkhuhlane, awulokhu uhlupha, thatha ucastor oil. Uyazi ukuthi ucastor oil akekho umuntu owuthandayo, nawe awuthandi, kodwa uzoqinisela uyibamba amakhala avaleke be, thatha i-teaspoon uyigwe. Ayikwazi ukugcina ithi izovula umlomo ngoba ayisakwazi ukuphefumula. Isikhathi ithi ngena ucastor oil uyibambe uthi gwinya, bese uyinikeza i-orange noma uyinika usweet. Ngeke ingalithathi i-orange, izolithatha. Ayigwinyanga ugwinyile, awuzi kuyikhipha uzoyikhipha. Uyabona ukuthi ngiyilaphile. Omama banesibindi abafani nobaba. Obaba banesibindi ezintweni zabo zobubaba, kodwa la einganeni kufunakala umama bestrong, angabe umama ontekenteke. Hayi sendiniwe yini no? Hawu nabambelela la. Senginicasulile yini bazalwane? Nabuka ama cellphone. Yanibhora yini? Hayi ke asivuleni ke singakavuli bazalwane, ngiyathanda ukubingelela ngokukhethekileyo umlingani wami umama uMlambo. Ngiyacela sukuma bazalwane bambone. Amen. Amen. Hayi sesiyalingana ngempela. Amen. Ngiyambonga ke nje uNkulunkulu ukuthi ufike specially ngoba bekuzogreda indodana. Manje le ndodana isinomama ababili. And ngaze ngasho ngathi ungathi ikhulele kaQomtaba, iyasazi isithembu. Saze satotoswa. Thina sesajwayele ukuzenzela yonke into, siyayivulela icaphe emotweni siyayihlalisa, uyayibambela wena ingubo. Hayibo umuntu watotoswa, ebhanoyini uyatotoswa. Bazalwane, angikaze ngijabule kanje. Ake nibashayele ihlombe. Ngizwe makuthiwa kushadwa kuthiwa ke lalela ke makoti, lalela makoti. Ngeke ke nje siyagcina nje ngicina namhlanje ukuthi umakoti, akekho umakoti lapha ekhaya, uyindodakazi.
sithi oh nkosami ayiwaze sambongela usibani bani ngoba ufikile uba umakoti nje first day sebehambile abantu bomshado nefamily yakho wemakoti nyakaza phela sekuphelile umshado manje uba sathe uthuthuza umunya zonyakaza ngithini makoti abakaliphuza itiyo malume uhlalelele uthi usathi utatazelela iti awazi nokuthi amatipoti ahlala ngakephi ukuthi hayi bazalwane hayi mina bandla bonkulunkulu ukuthi ngesikhathi kushadwa wathi umlingani yabona umfana wami ake very responsible uyanakekela wenza yonke into iyona ngane engirilaye kuyona so nje ingane yakho izophatheka kahle ngisho nawe uzophatheka kahle ngathi dad sizobona sekwenzeka hayi bandla uresponsible mkhwenyana washo into eyiyona umzali uyayazi ingane yakhe amen bazalwane so nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthola lo musa ongaka ukugijeliswa amabhano ngagcina nenigibela ibhanoyi bakwethu awu ke ngigibele no Gautrain isitimela esigijimayo uhamba ushintsha iteshi hayi bazalwane lapha awuphethe suitcase uyaphathela isuitcase bazalwane ngihappy ngiyangibothi ngikhuluphele kancane the weekend nje bazalwane siyambonga uNkulunkulu amen nani ngiyazi ukuthi abakhwenyana benu banenzela izinto ezinkulu ungaziphatheke kabi sima yazi usiya ave ukuphatha kahle amen nambe ngisasho lo wami siyabonga abazalwane ake sivule lapha Matthew 6 verse 12 Matthew 6 verse 12 sesuvulile right sesingafunda akekho ulethiwe namhlanje ubaba Afrika washonaphi bandla bamvala wayengeve sifunde laqala khumula izibuko before afunda mina ngifaka izibuko mangizofunda yena uqala ngokufunda izibuko engakayikhumuli uthi usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi ngicela ukuphinda usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kuphi kithi angifundela ke baba Afrika ngeEnglish Amen bazalwane amen sifunda uMatthew chapter 6 verse 12 amen and forgive us our debts as we also have forgiven our debtors kazile uphethe naye lesingesi uphethe inhlobo ngifuna ukukhuluma ngokusephasi usafedlisha ubani osevulile vulile nathi okay sili sezona okay apha batabasha babumbotho nawe awukavula aliwusho trespass la nawe babe aliwusho trespasses again vuli King James version Magine New Living Translation. oh okay Matthew 6 verse 12 uthi, and forgive us our sins as we have forgiven those who sin against us. oh Amen. sin okay akekho ubalo ngifuna King James version King James. King James uthi, and forgive our debts. naye usho njalo Yeah. alikhelisho trespasses ake niraneni ama cellphone how seniphatha ama cellphone awu baba nawe umvulile trespasses
awumnika i-microphone. Kwangathi mnandi lento ayishoyo inomsoco. Asasuyifunda. Ifunde nathi. Amen, bazalwane. Forgive us the wrongs we have done as we ourselves release forgiveness to those who have wronged us. Abasirongile. Oh, okay. Lasho na phela lithi our trespasses. Kodwa lekhona. All right. Sengikhohle ukuthi bengifunda kuyiphi version. Baba kusisa ukufunda kwezwi lakho uchaze wena ngoba wena ulizwa wabukhona ekuqaleni kuNkulunkulu, uNkulunkulu wena futhi konke kwenziwa ngawe ngaphandle kwakho akwenziwa ngalutho. Thatha udumo ke baba namanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanjani abasonayo thina. Ayikho into enhle bantu besifazane kakhulukazi njengokuthethelela. Njengoba sicela kuNkulunkulu ukuthi usithethelele, sisho kuNkulunkulu njengoba nathi siyabathethelela abanjani abasonayo thina. Indaba ayilahlekile lapha, umyalezo nje ustraight. Indaba yonakelephi laphansi kithina. uNkulunkulu akanaliphutha, uyasithethelela. Bazalwane, uma ngahle sime one by one sithembeke kuNkulunkulu ukuthi wasithethelela izono enjani ziyamangalisa. Ezinye wawungafisi ngisho abazali bakho bazazi, ezinye awufisi ngisho umnyeni wakho azazi, kodwa uNkulunkulu wasithethelela lezo zono, waziphosa olwandle lokukhohlwa, wangaphinde wayibheka. Awu kodwa thina asibe singathetheleli, kakhulu thina abantu besifazane siyabamba, siyaphuza ukuxolela. Sesisindisiwe. Amanye amakhaya alinyazwe ukungaxoli kukamama ekhaya. Isono esingenziwanga ubaba abhekana naso yena before ashade, usahamba nalelo gqubu ukuthi nje usibanibani into angenza yona, wangitholisa umntwana, wangilahla, wazoqhamuka nentombi efundile, mina ngikhishwe uye esikoleni. Ingane yabantu iyayingekho lapho. Kodwa each time nihlangana emall, mayi mele kahle njengoba kade nje esho river ethi ngishishape ayifani, qhamuke nje ingane yabantu nefika yomnyovu bisiba ibhodlela lekhokhi, idashazela kamnandi umkhwenyana eqhubela itroli kuma aveyitshena lesidudla lesi. Uyena ino ozenza ukuthi abe isidudla. Umuntu yakwazi ukuzenza abe isidudla. Into ongayizama ukuthi wenze njani uyinciphise, kodwa ukuba isidudla awukwazi. Ngisho ngakufuna qala ngisanda ukusindiswa, ngangiye ngithandaze ngizile ukudla ngoba ngangazi ngangizwe kahle ngifike evangelini ukuthi nje noma yini oyicela uNkulunkulu uzokwenzela. Ngithi hawu baba, ngicela shaya weekend senginempam. Awucabange nje futhi ngisho ukuthi hey kuyayiwa lapha ama-record ami hayi bandla. Awu nje sengidaliwe already, manje sefuna uNkulunkulu enze njani? Ayithathe phi ke manje ngoba uphuma nazo eswini. Hayi kiyozihalela
ngithi nje ithi awubheke nje noma becula nje ubheke nje uNkulunkulu wabo uthi angibe straight forward manje indaba kabani leyo endazi uNkulunkulu indlela athembeke ngayo akasho ukuthi ngoba u-straight forward musukuthatha akasho ukuthi ngoba uyisidudla musukuthatha khona abathanda idudla khona abathanda straight forward sonke siyagana ngomusa kaNkulunkulu ukuze ngabe bikho umuntu ozonda abanye ngoba phela thina esi-straight singayizonda idudla singafuni ukuthi zime la kanti nazi idudla hawu zingazonda aba-straight kodwa mina ngangabi ingane emncane ungaze ufuna ibhande lokubamba la yoba bebamba la eswini ungaze ufunele ukubamba la kodwa uNkulunkulu usidale ngepurpose asamkele lokhu esikona sidumisa uNkulunkulu ngakho mina nje ngabona nje ngoba la ngiganele khona idudula ngeyidudula mangenawo ama-chops uzoba nepampam abe nezitho yabona ngisho behamba egcekeni uyazi nje uciphiza umhlabathi ngafika mina kwathiwa awuphume makoti sikubona babethengeke sishade bengangibonanga bangikhiphe emotweni sihamba cabanga umuntu ufika late yena kodwa uzazokhipha mina emotweni sebengibekezelele umamezala bami bawu4 sebengibekezelele bathi hayi uthandwe indodana ayikho into esingayenza bangabananda futhi ngangisagqoka usize 28 cabanga ukuthi yini imixondo yayinjani lapho hayi wangikhipha usisi wathi hayi awuphume emakoti ngaphuma wathi niyena wabona ama-Nigerians kuthiwa awushaye i-turn around iyophenduka kingane yabantu ke itshikiza ke waboneka amadoda khona ke sejabula nami nganzisa u-turn around wathi yini lasigile yona uSalathiel akusho nokuthi uSalathiel uSarashiel ur bawuthanda kabi hawu yini wenzeni nkosiyami umntaka Mabiyela uzosilethela intombi yase-Asia angifuni ukulibiza leli gama leli libizwayo elibizeka kabi uqobolwalo ikheyi yeheni uyazi ukuthi phela kasekho sisi ngabe ngiyambuza nje sijokhela nje sesizwana ke manje ngoba phela ngagcina bengithanda baze bafa nasebehambile bengithanda ngizenzela nami bazane ngiyincengela uyancenga umendo asazi ke nina eningafuna ukuncenga nifuna kuncengwe nina ihe yabo lo 46 years enguhleli ngiyayincengela hayi bangilahla-ke wangilahla-ke usisi ukuthi nje ayingeke lento oyithathile wazigila imali ngiyayibuza-ke manje njengoba iy'ngane zami zonke ngothi lwazo zinezitho ngenxa kababa yedwa mina ngumamconjwana ukube nami nginezitho ukube nami nginama-hips nginepampam ngabe kunjani kwami ngabe kuthiwa umuzi wey'dudla hey bazalwane usuke yazi uNkulunkulu into ayenzayo uyena ohlanganisa abantu hawu thina siyashesha ukukhalkhulator lezo idudla zabo-ke ey'nyathela ngabantwana ziyahlala nje sibabuke ngisho befikile abazibenzeli itiye uyasazi asisebenzi afike kumamconjwana ahambe ethi nayo igrosa yelento yokuphela konyaka nansi yakhe igrosa yabo mina itokufela sengaze ngayiyeka ngoba fanele ngibekele ngifike ngiyidlala itokufela ngithola amasaka awu6 ani amafutha amangaki ngiqale phansi ekhaya umambani irice umambani amafutha umambani sugar iphume yonke ngize ngiyothenga nginezele ukuze bathole bonke
nemcondo yami. Ngathi ngelinye ilanga kwafika omunye nje eshisa bhe. Wathi hey ngibone uNkasalathiyeli eshumayela esitimeleni ehamba ngekhanda yaze inqudulu. Hey ngikaze ngibonte nje kwayeshona uma wami iqala. Wathi akuye kuMandlazi phansi ngoba uMandlazi uyasondla thina wena kusinikani win mina. Ngidodisani na ke bomama ukuthi akugwaze phela emzini musu ufuna kunikwa wena iMother's Day uyanikwa, ibirthday yakho uyanikwa, ukhisimusi uyanikwa, wena ukhipha nini? Ake na umnaka umamezala uzokuthanda iyothi noma indoda isikujikele ngoba kuhlale indlela iqhubeka iminyaka ikushintshela. Khala yena umama aqala athi ngeke uziyenze lonto, ngeke uziyenze lonto. Ha uMandlaza ngifuni naye yeyuzwa lonto no squeeze ufune lo vutha kakhulu onomlomo ufuna ukwazi idate yakhe of birth. Njalo ngebirthday yakhe umfonele bese uphinda umhambisela isipho. uKhisimusi umhambisela isipho. Uzokuthanda into engasukumi phansi. Uma uthi ukudlula mhlambe niyongcwaba ubese uyadlula ekhaya uthi umudlule ekitchen ufike nje ushutheke ephaketheni noma nje 100 nje owodwa songaze ukhalisa 100 uzodla bangaki wena into ngeke uzuyidle ngisho restaurant ufuna uqale ku150 songakhaliswa one shutheke ephaketheni ekitchen athi hawu squeeze yazi wena njalo naye akafuna abanye bazi imfihlo yakhe yokuthenga iairtime. You see athi nje makoti wethu wala ekhaya hayi cha shemwagana ubhuti uwena ozenzelayo. Ngiyaniqobelela njalo abantu behleze bethi bafuna ukuthi bas interview ukuthi yini edale sihlale 46 years sithandana sibe sijika la sishayana la ngezinqe kitchen yindaba ingoba sebenzisa amagama awu2 siyaxolisa siyaxolela. Number 3 siyagwaza nami uyagwaza kithi mekhona into ekhona uthi asambe nkosikazi hayi asibanike hayi nikeza umlami wami hayi mfumbathise unegama elihle yazi isineti sakhe siclean ngeke uzukhulume kabi ngaye kithi ngobani uyazenzelela yena akavele nje ahlaba equve nje abe umnumzana. Hawu ikhaya elinjani lelo. Ngedlule lapho nansi ke indaba le iyokuxolela nokuxolelwa. Since sathethelelwa amacala ethu asibathethelele nathi. Awukwazi ukuthi lo 46 years umuntu awuhleli asonani siyonana bazalwane kodwa siyesifundana ngendlela ukuthi mase kunje angabe ngisakhuluma. Mina ngiyayithandela ukukhuluma kwafuna ngisebenze emsakazweni kodwa ngiyabona ukuthi sekushayisekile la angivele bese ngiyathula ngixolise kuqala athi bangafanele mama sini kodwa akethi nje makusanda ukushada kulabo abasanda ukushada ngisibeke le statement. Baba bafika sebekhathele bakhumula amasokisi bajwayela eMpohloland ukuthi akhumula amasokisi awafake ecathulweni. Mase le ecathula kade egqoke ngeweekend sihleli lapha sefuna ezokuya emsebenzini manje seyafuna amasokisi akhe funa amasokisi ama-brown funa amasokisi ama-scotch funa amasokisi ama-stripes. Hayibo mina yonke iwashing ngiyayiwasha mina ngiyaba ayinaka amasokisi. It's part of ukuyingcengela kwami ngiyaba ayina. Angazi ke manje umuzela emasokisini mase sikhuluma ngama on the reverse senzokwenza njani.
says umntana womuntu kusezwe sohlala kanje ebathroom igoqeni the uyazi ukuthi masiyomile ungayithatha ushaya umuntu ngayo lokho okuncane nje ungakushaya kuwe phansi useyiwashile uzamile bonga ithathe uyithwishile uyineke masiyomile faki ayina uyigoqe kahle uyazi ukuthi Star Soft ongasukumi phansi loyo niyangizwa nasenithula kangaka nenze njani kanti niyabadlisa ngempela awumdlisi undoda izokuba nesifuba yenza lento engishoyo Star Soft lese ngikutshela sona ithwishile ngoba useyiwashile uyineke bese uyayina uyigoqe kahleke ha bakhala abantu bathi yo kuyokusiza lokho nevest ulayini hayi uzolithwishila ngomzimba hayi nami ngangisho njalo la ngithi baba akwazi ukuthwishila ngomzimba liyeke liayini manje uyena osesho kahle anekile uyalibona lana linama Chris ngithi wa fundisa uqomtabu uyalile so bazalwane kwenza impilo ibe mnandi nixolela angithandi lento le eyenziwa obaba hayi kabi ubonile ukuthi wonile wenza iphutha wakulimaza akasafuni ukuxolisa ha xoliswa unkosikazi uzongigibela la ekhaya ngeke sigibele ekhaya sifunani lapha ngoba indaba ilapha enyaweni sizokumasaji inyawo ngifunani ekhanda lakho ngilinikwa ubani sokugibela ekhanda unkosikazi hayi ngeke bese niyashunana emsebenzini athi hawu mina mfethu vele ngithenga ama-aphula lamakhulu kaWoolies fike wathi phezu kombhede yona ndlela engixolisa ngayo athi omunye mina wami angawathatha wajikijelela lapho edongeni ngivele nje ngiyothenga inecklace kwaStans ngivele ngiyibeke lapha avela asanganiswe inecklace abese angixolela bazalwane akudingi uzungene endlekweni zokothenga ama-aphula uthenga ama-necklace use your mouth it's very cheap sebenzisa umlomo mkami ngiyaxolisa kwenzeka iphutha imini impela owathatha amasokisi wawafaka ecathulweni ngangikhathele nkosikazi ngiyaxolisa baba kade ngaxolela sekuphelile njalo hayi na uqala phansi uyakufica nje usowase Nigeria uyakhumbula uthi mina ngikhelese imdlwane yakamakhelwane ifike ngena newashing awamasokisi yayithatha amasokisi akho ngoba mina ngikhelese ngihamba engaqalazi anikahleni uzothi suthula iwashing uhamba nawo endlini ulokhu uhamba ubheka kuthi akukho okusele hayi phela uzogcina ususangana manje uyabona ke ngwathole ezicathulweni zakho manje uthinike wena wathi athathwa imidlwane yakamakhelwane uthi mina ngikhelese usuquvile uzothi I'm sorry nkosikazi ngiyakhumbula ngangikhathele awusafuna ukukhuluma kunjani ngiright yabona lento yokuthi ngiright udiniwe ave ngingayifuni bazalwane angazi kuba ngangiyindoda ngangokwenze njani ungabothi right ungekho right especially thina bazalwane isho ukuthi hayi shintsha nje uze phuza itiye ngizokhuluma nawe ukuthi yini ngingabikho right uzokwenza naye seshesha eserobhe sesula nje ngoba ujaha ukuthi azoza ukuthi yini ekwenza ungabi right abona izolo noma kuthandi ngesikhathi uthi phambi kwabafowenu ungilimazile hawu nkosikazi besijoka kodwa mina kuhlabe kwaphukela I'm so sorry siphelile ke njalo yazi ukuthi mina ungangona ka20 wathi nje mamkwanyana ngiyaxolisa awuqedile
angeqi ngale ngivele ngamkele lokho ngoba nami ngifuna umuntu mangithi ngiyaxolisa athi uyangixolela angixolele ngempela angangixoleli kanti usangiquvela hayi bazalwane bese siza kulento le yokuthi nani bobaba hayi kabi akulona ilanga leni namhlanje kodwa ngoba nibuye nikhohle ukuyikhuluma ezinye izinto mawuphatheke kabi musulala ubheka i-ceiling board ulala ubheke phezulu uqonde ngathi usebhokisini lomngcwabo hawu baba kwenze njani hayi ngi-right uyini right ngiyakubona angithi ngishilo ngathi ngi-right hayi asingenzi kanjalo isho ukuthi no nkosikazi angikuzwisanga kahle ekuseni ngesikhathi uhamba amazwi wakhulumile awahlalanga kahle hawu kodwa ngitheni mina ngiyashesha ukuyikhohlela ngesikhathi uthi ngithi kodwa nhlanhla wava ukuthanda ukukhuluma usulimaza ingane kaMabe ngane kaMabiyela we kuba uMabiyela ukhona ngabe uthini yabo sengiyamthoba sethobekile abazithakazelo bashithakazelo umthobe ubaba ehlise ulaka xolisa nawe futhi xolela yabo le ndaba yokungaxoleli ayivinzima abazalwane khona enye ividiyo engangiyibuka ku TV ayithunyelelwa umunye umzalwane sengizohlala phansi ningabe nisaphakamisa ibhodi sengizohlala phansi lo makoti lo umyeni wakhe uhlushwa i-asthma nje washada naye nje kuphathwa i-asthma ihlahlala imvuke thatha isifonyo afuthe iphinde ithi damu mayisevere amise esibhedlela manje lo makoti lo bathusana ngale ndlela yokuthi kwaswelakala ogadlayo balala bediniwe bobabili omunye wabheka le ukubona ukuthi abantu mase bediniwe balala onqenqemeni nomunye alala onqenqemeni omunye akhohlwa akayijwayele ukulala onqenqemeni wula ukuthi uphansi ngoba wenza into angayijwayele so ke manje ke hayi kwahamba kanjalo kuthe ebusuku ngoba ulokhu ecabanga akalele ubheke phezulu ubuka i-ceiling board uyacabanga ayamqina i-asthma kwaba sathi unkosikazi lo umuntu osheshe ukuthi umukhwishi ushesha ezwa shesha baba agijima athathe ilento isifutho muhle umyeni badla kahle ba-right basebenza kahle uyamthanda umakoti wakhe inkinga nje bathusene namhlanje ngoba phela umshado indlela yomshado igrafu iyehla ithi ukukhuphuka iyehla ithi nayi isilapha ijike shone pha umshado ke lo awukwazi umshado vele besmooth manje amuze unkosikazi ukuthi nango uyahiqihiqiza hayi avele nje abhekele angafuni nje kwakubheka athi ngizobona uzonikwa ubani isifonyo bazalwane waqhwisha isandla saze safika wamthinta unkosikazi wathi uthi uyamthinta wasithatha unkosikazi wasibisa ukubona abantu mebedinelene akasafuni ukuthi nje isandla sithinta omunye uyasithatha buku yazi indoda uyibona ihlikihli ubuso bingalinde ethizo hlangana nempama engaka manje bazalwane hayi wathula kumkhwenyana yawaheqeza kunezikhawu kwangathi kuyaphefumuleka waphinda hayi kwamxina kakhulu waphinda washaya umbhede umama nje wavela thatha ikhushini wayibeka la ufunje ukuzwa lutho bazalwane wafa umuntu kaNkulunkulu embhedeni owodwa umevuka ekuseni umama ngoba uvuka kuqala ahambe ayokwenzayo ubeka itiye lapha etafuleni ebese zomvusa bathi mase uthi gaga uzomvusa umthola usalela ubheke phezulu watshela ukuthi hayi
uzumekile uNkabi vele ebusuku bengalele belokhu eqhwisha awuthi ngimiyeke uzoliphuza libanda wahamba umakoti abuye wathi no angithi ukupheka some clothes ngivele ngiyeka umngani wami ke ngoshawa umoya ngendlela angikhube ngayo wahamba bazalwane 3 days wathi umngani hayibo usuke wamfonela umkhwenyana wathi ngimfoneleleni yena akangifoneli ngani buka nje check i-cellphone awekho ama-message akho lutho akho voice note akanendaba nami uyajabula njengoba ngingekho nje umkhulumela umuntu into angayishongo angeyona wathi ngosuku wathi yabona ke ngani wami kusasa ngicela uvuke ubuyele ekhaya ongenani ngingakuphelezela siyomcheck ekhaya ngixolisele awukwazi ukuhamba insuku ezingaka ushadile wathi siyangixosha wathi ngiyaxosha impela ngabe angena umngani weqiniso futhi kurongi nje ukuthi usulala insuku ezingaka bekulungile lodwa hayi nangempela methu uyafika ekhaya avule angene wonke umuntu unokhiye wakhe ahamba ekitchen abeka amanzi ngetiya ajikijela isikhwama kusofa bese thuye eqamelo ahlangane nephunga ayibuyelane leli phunga uyamfuca usalele ngasame position use decomposed phela usuku lika4 angithi no Lazarus kwathiwa hawu usezizini useyanuka suku so decomposekile ifile indoda uthi ke manje lo makoti akakaze ayizwe ipain engaka azibulalela isithandwa sakhe esithanda ngenxa nje yepride ukuthi nje ngeke nje ngize ngimbhawele akubo uyena oncenga mina umngani wami yena umyeni wakho uyamncenga asifanani bazalwane yabona nje thina esingathengelwa oma necklace esithengela thina oy angibheki ukuthi akuncengwe ngenecklace methe nje uyaxolisa amen senganeleke njalo manje nina encengwa ngezinto aykusekude la kiwa khona bazalwane ulinda azakuthengele ayeka stands hayi mina bandla nganeliswa ukuthi nje I'm sorry makamasini suqedile angisafuni lutho lunye uthi manje umoya wakhe noma sayingcwaba indoda akanakho ukuthula ukuthi ngaba ifanga ukuba akadlalelanga ekuthenini akubo yena aqala oxolisayo ngoba uyamazi ukuthi iyamhlupha iasthma kwakufanele amsize abese qhubeka ke mhlambe la begcine khona kodwa esemsizile manje usezoxolisa kanjani umyeni esefile bomama bahle nani intombi enisazogana nani bomakoti kakhulu omakoti abancane yo ngiyanincenga ngobubele benkosi thethelela nani ukuze noba nani ubaba sezulini unjani wanithethelela futhi usaqhubeka uyasithethelela imihla ngemihla sona kangaki nje athi fasta namhlanje wena ungafast uthi awu ngathi kuyi-Mother's Day amatafule nje ayingofasta kusasa ube busy the whole day ungafast usiyoze kube inyanga ezayo ngoba umisishe lolu suku uyazi uNkulunkulu ukuthi why at fast yabo njengami nje ngihambe ngayolala ngo2:30 ngathi ngiyalala lutho akulaleki ngathi ngiyalala lutho akulaleki hayi uthe ukudlula lapho ngezwe ngishawa uvalo ngaqala ngavula amakhethini ngabheka ngayo-check iminyango hayi ngabuya ngathi no uNkulunkulu yazi khona mhlawumbe osenkingeni ngavele ngawungena esiguqweni sami ngayothandaza ngakhuleka bazalwane ngakhuleka kwayoshaya 4 njoba nibona la mehlo nje aka2:30 niyezwa bazalwane qala phansi vula i-cellphone ngafunda amavesi lana awu ngafunda ngashiya ngaphinda ngaya ku-YouTube ku-Google ngawufuna amagama entethelelo ngabuka ngabuya lapho washaya 4 ikhani ngiyaphi
embedeni ngambonga uNkulunkulu ngasho ngathi ukhona lo obexakekile uNkulunkulu abefuna kube khona obi kwigap o-intercedayo o-intercedela loyo muntu angazi njengamanje kodwa ngelinye ilanga uyoza kumina athi mamkwanyana kuzosa kube i-Mother's Day ngangiqinekile ngithi kodwa Nkosi yami uMamkwanyana ngisaba nokumfonela ebusuku ngimvuse ngiqinekile kodwa ngazwa ngiyangirelizeka kanti lo mkhuleko wami akade ngikwenza bazalwane methu uNkulunkulu enqamula ubuthongo musu uqhubeka ukuqhwanda ubuthongo musu ukuqhwanda khuleka ukhona ozomsiza kwenye inkathi umzukulu wakho uhlaselwa imimoya ingane ayikwazi ukukhuluma ayihlali na uhlala nendodakazi yakho ihlala nendodana yakho khuleka bese iyarelizeka ingane uzozusho uthi hawu uNkulunkulu ungithayimisile wathi angivuke ngavele nganqena ukuvuka ngithandaza ngaba kwenzekanga lokho sezwana bazalwane xolela xolisa amen asivala amehlo amen ngiyaxolisa bazalwane ukuthi ngiyazi ukuthi endaweni zonke ukhulunywa ngokuthi umakoti wakhiwa kanjani abusiseke kanjani zonke lezo zinto mina ngikholelwa ukuthi konke lokho akade bekukhuluma la ngaphambili bekwenza bese kwanele lokho bese funa manje sithole izwi elisakhayo elisixwayisayo ukuze umuntu kaNkulunkulu anjani apheleliswe. Na umbuzo wami ke ukhona phakathi kwethu othi ngiyezwa mina akuvumi ngixolele ngithi ngixolelile bonele ngimbone isitha sami ale phansi ngikhumbule lo lasuku angona ngalo ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angikhulule ubathaya ekseni kwinkonzo ka7 ukhulume bani nokuba le Exodus 25 ngisazi noma kweSexodus 25 bani Isaiah 25 verse 7 yes bazalwane ukuthi uNkulunkulu uzobhubhisa lento esikhavarishile wakhuluma kakhulu egcizelela ngokuthi lento esikhavarishile isikhavarishile ukuthi singayibona izinto ezinhle sihlaze sithi cishe ngathola umsebenzi cishe ngathola isikole cishe ngathola umshado ocishe wathi uNkulunkulu akasuse lento esikhavarishile sivele obala abantu basibone manje abantu abasiboni khona lento esigubuzele bazalwane namanje ngithi ke mina ebekulungiswe yimi ukuthi yonke nesigubuzelo siyadalwa ukungaxoleli bese uyagubuzeleka uyazi ukuthi kungaxoleli kukulahlekisela ngamathuba amaningi ne-pride ukuthi nje hayi mina ngenziwa kanjalo bazalwane iyokuyisa esihogweni yehla nje wehlele ngezansi ngeke uze uhlephuke ndawo angeke ukuthi uma uphuma la emgwaqeni kuthiwe hawu lona uxolelile wahlela ngezansi akekho umuntu obhalwa kanjalo kunalokho abantu babuka kuwena ukuthi umzalwane ngempela lo ungixolela into embi kangaka ngayenza kuyena hayi ngeke ngiyamfuna lo Jesu wakhe siyeke ipride ayikazi size umuntu siyeka amagqubu abulalisa uAbsalom ngoba ecasulo ukuthi nje uAmnoni unukubeza udade wabo uThamar wahlala 2 years engathetheleli khona abano 5 years bengathetheleli 10 years bengathetheleli hayi mzalwane asithethelele namhlanje ngicela laba bathi ngempela mina akuvumi kona ngiyathanda kodwa akuvumi ngwela uthi nje isandla uzothi God bless you angizukuletha phambili
God bless you. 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 Ukhona omunye? Cela uNkulunkulu akusize. God bless you mntanami. God bless you. Khona omunye wokugcina. Sidlule kuleli page and uNkulunkulu